Sanibonani, mqeqeshiwezinsizwa lo. Bathi ubhunzu kenganje ngephuzu matshitshi komani. Bathi ufane phansi semncane udanga bathi dabethi mdala ndithi cha bamsukela badzinga nesihlaza cha. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ke indlela naye ayiqale ngalo udaba lakhe. Uqale nje ngesubject should naye wathola iresponse ubintombazana. So sesingenile ke le style ngiyasibona kodwa umfowethu ubhalile ke wathi shuthi ke kwi response ayithola kwintombazane yathi intombazane ke we will see maybe in a few years but hayi manje ku respond abani intombazane iphendula yena umfowethu. So uthi umfowethu ke sawubona umqeqeshi lona okhuluma naye umfowethu usho igama lakhe uthi ngingowaseThekwini kwelika banana uthi ubafuke lena ekwi subject yi response engiyithole kwi ex yami engabuya kuyona ngizama ukuthi silungise izinto ya responda yathi ni ex yathi we will see maybe in a few years but hayi manje kodwa ke siqhubeke nodaba la mfethu umfethu ke yona yangishiya ngenxa yokuthi ngachitha nenye intombi while ngikwi relationship nayo. Ngiyayithanda lengane futhi angikwazi ukudlula kuyona. It's been 8 months sihlukene but still namanje nginqena ngisho ukushela ngoba even if ngiyithola intombi ayingenzi ngizizwe ngalendlela eyayingenza ngizizwe ngayo lengane. Futhi usho bani usho yona ex yakhe uthi bafoke lengane ya relocate ngenxa yokuhlukana kwethu and amazwi eyangishiya nawo yathi mangifisa silungise izinto nayo ngoba iyangithanda singakwenza but hayi manje maybe in a few years. So what umfowethu wathi 2 or 3 years. So kushuthi izinto bangazilungisa nini mayefuna umfowethu balungisa izinto ithi ngane nje hayi manje kodwa nje emva nakhona maybe mhlawumbe after 2 or 3 years sesingabona ukuthi mhlambe kukhona yini esingakulungisa. Uthi bafoke yathi asiqhubeke nezimpilo zethu okwamanje ngoba ihead and ingidinelwe siyobuye sibone and angicabangi ukuthi ngingakwazi ngoba ngempela ngiyafa ukuyithanda lengane lapho yona iyaqhubeka nempilo yayo kulula and mina I'm struggling lana angazi ngenze njani ngilinde noma ngenze njani. Umfowethu uyabuza ukuthi ke alinde yini lo 2 or 3 years or no maybe. Uthi umfowethu ke ngilinde noma ngenze njani ngoba futhi angifuni ukudlala ngezingane zabantu. Lengane yiyo kuphela engibona ifuture nayo and ngiyayithanda futhi angifuni mase ibuye sebeyidlile because isayi virgin. So ayivala lapho kumfowethu. So umfowethu uthini uthi yona kuphela lengane abona ifuture nayo. So ngamanye amase bahlukana nayo lengane. So ngokwakhe uyibona yu soulmate wakho umfowethu. Yakhumbula ke indaba ka soulmate ngakuchazela ngathi kusukela ngalela langa mhla ubona le video ngathi kuwena lento ka soulmate ungathi soulmate intombazane eyodwa nje ekufanele uthandane nayo make yadlula mhlambe emhlabeni noma nahlukana hawu kobe kuphelile omunye oqhamuka ebengayena soulmate wakho. Cha ngathi ihlukana nokuyibuka kanjalo. Usoulmate wakho umuntu onaye ngaleso sikhathi yabona yoba ne peace mangabe uyithatha kanjalo. Soulmate njengo classmate classmate wakho umuntu onaye onoma ufunda naye eclassini ngaleso sikhathi. Mawuzothatha uthi classmate wami wa grade 7 laba abanye nje hayi akusayibona classmate angazi yabona yoba nenkinga yamo kanjalo. Njengo classmate yilo muntu osuke ufunda naye ngaleso sikhathi eclassini. Nosoulmate wakho akube umuntu onjani othandana naye kuzobe ne peace. Yabona umuntu uyafika kuwena bu soulmate adlule ngoba kade vele amantheke nawo uthandana nawo efika nawe bo soulmate. Bangake nje mangathiwa osuhlukane nabo owababona njengo soulmate yabo kunjalo. So mfowethu uyabona
la ingane into evezayo wayechithela ingane yabona. So wenza iphutha yabona nje futhi kusukela namhlanje mangabe noma kuthiwa ubuka le video mhlawumbe yachitha kufanele uzibuze ukuthi okay mangathiwa ke ngiyabanjwa ngoba vele ekugcineni uyathanda uthatha izinto kanje ziyavela konke okwenziwe ebumnyameni ekugcineni kosuku kuyavela kukhanyeni yabona. So mangathi uyazibuza ukuthi uyokumela yini ukuhlukana nomuntu wakho mengathola ukuthi noma ke ngithi uyokumelani ukulahlekelwa umuntu wakho ngenxa lokuchitha okwenzayo kufanele uzibuze yabona uyokumela yini mawungeke ukumele ukwenzelani pho yabona. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthothi unaye umuntu mfowethu othandana naye awushodi indawo yonke indawo uyakugculisa mfowethu right kodwa manje ushawa i-peer pressure thothi abangani bakho babhizi bashintsha amantombazane left and right yabona. Nawe ugcina usubona ukuthi hayi ngathi ngiyimpatha noma mhlambe ngishishimane yabona. Ugcine nawe usuchitha kodwa mangathi ukuhlalwa phansi nawe uyabuza ukuthi okay yini oshoda ngayo awunalo ayikho ngisho into eyodwa oshoda ngayo le ntombo nayo iyakwanelisa yonke indawo yabona. Kodwa ugcina usuwenza izinto ngenxa ye-peer pressure yabona. Uthola ubona abangani bakho abanaye lo muntu ofana nawe abazange babe nayo inhlanhla ukuthola umuntu ofana nawe. So ubona kunhlaka nje bona that's why benza kanje behamba belala nanombani but wena nawe usungena kulo mshikashika yabona. So kufanele uziqaphele nalezo zinto. So uchithile wabanjwa okay nawe uyazama ukuthi ulungise izinto nengane. Ingane ithini ithi iyakuthembisa ukuthi hayi maybe kodwa kufanele hayi manje after 2 or 3 years. So uyabuza wena mfowethu ukuthi ulinde yini masingathiwa siba practical yabona ngale nje ake sibe practical ungakumela yini ukulinda u2 or 3 years yabona. Isikhathi eside kakhulu leso ngeke ngize ngidlale ngawo nawe uyakwazi lokho ngoba isinqumo la kufanele usithathe isinqumo ekufanele usithathe hayi ngenhliziyo sithathe ngokomqondo ukusebenzisa umqondo yabo. Lo muntu usokhulumile wamvezela iphutha lakho walibona waxolisa kodwa manje uthini hayi akanyankingi kodwa manje inkinga u2 noma u3 years la khuluma ngayo nakhona maybe hayi ukuthi nakhona ushowcase maybe lo maybe uma uzobhekisisa kahle uchaza wona ukuthi hayi into engeke ize yenzeke yabona. Kodwa ke wena mfethu ngenxa ukuthi lo muntu usamthanda nakhona ngenzeka ukube within lo 8 months nahlukana awakayithola intombi intombi nje okokuqala noma mangathi uyitholile intombi awukamthola umuntu omthandayo ngempela yabona. Ngoba into ekufanele yenzeke la kufanele uhile mfowethu. Mina into engibona kuwena kufanele uhile samukele isimo yabona. Samukele isimo ukuthi ayakasekho ngeke uzulinde u2 years noma u3 years nakhona maybe yabona. Yena uzobehlele kulindile yini ukuthi usayi virgin lokho ngeke kuze kukusize ngalutho ngoba naye impilo iyaqhubeka la ekhona yabona. So hila mfowethu hlala phansi nawe usamukele isimo as much as kubhlungu kanjalo ngeke kuze aqale ngawo. Nami ngiyabazi lebhlungu obhekene nabo kodwa ngiyakuphoqa la uthi njani kufanele uphole ukwamukele ukuthi hayi ngabheda hayi ke akasekho yabona akasekho ngoba even if kuthiwa ayithola intombi ngeke uze ukubona ukubaleka kwayo empilweni yakho ngobani usabhizi ucabanga nomuntu ongasekho. Abantu abaningi bashawa leyo umuntu akakwazi ukuhila uthi esuka la bengena la esuka la engena la thola ukuthi la usane silonda yabona kusabhlungu akakapholi iyasiza ukuphola mangabe umuntu. So sinikeza ithuba uphole mfowethu ukhohlwa hayi lo muntu ngeke uzulinde u2 years no 3 years lo akuthembisa wona ngeke nakhona kuona ushowcase yabona. So hila konzo wazi ukuthi uqhubekele phambili nempilo yakho yabona. Ngoba njengoba ngisho ukuthi isinqumo lesi mozosithatha ngenhliziyo ukuthi hayi uyena ubambo lwami lolu angifuni ukuhlukana naye ekubeni senihlukene noma ngifuna ukubuyelana naye uyaphoqa izinto egcineni kosuku uzogcina ulahlekelwa uzogcina uyidayisa kwawena uzomncenga ngokweqile naye agcine uyabo egcine sebona ukuthi hayi lo akezwa yabona awuyahluleka ukulinda lesikhathi engimbekele sona. So hayi mfowethu
yamukela isimo, mina bengathi yamukela isimo ukuthi hayi wabheda wachitha, then impilo iyaqhubeka. Nakhona into ekufanele uyifunde mase ukuthanda umuntu sengathi umhlaba wakho wonke uphelele kuyena. Cha, ngoba izimo kanje ziyafika, yabona. Noma uthola ukuthi uyena okuchithelile, then wasuhlukana naye. Mawukanje ngalendlela owenza ngayo ugcina usubuyela even kuyena as much as kuyena wabheda. Kodwa ufuna ugcina mhlawumbe nihlukane phinde kube wena umkhumbula ufuna ukubuyelana naye. Indaba awukwazi ukwamukela isimo. Umuntu umthande but she gap you understand ukuthi lo muntu kungenzeka noma yini at any time, yabona. So ubhlungu obukanjalo kufanele ukwazi ukubumela, ungabi nenhliziyo engakwazi ukumela ubhlungu. Mawubhekane nesimo esikanje, hayi ulawulwe imizwa yakho noma nangendlela ozizwa ngayo sengathi umuntu wesifazane ngaleso sikhathi, yabona. Ungalawulwa indlela ozizwa ngayo ngaleso sikhathi sengathi umuntu wesifazane. Ama emotions kufanele ukwazi ukwa control. Sebenzisa ingqondo. Nawe mfowethu mawusebenzisa ingqondo izokutshela ingqondo yakho cha u2 no3 yaza ukwazi ukulinda, impilo iyaqhubeka. Amukela isimo uqhubekele phambili impilo yakho. But next time ngicathi kube isifundo la ukuthi wozibheka wena mangabe uchithiswa ukuthi khona la unganele khona yini, noma uyenzela nje wenzela ngoba abangani bakho nabo babhizi baya benza imgilingwane, yabona. So ngoba nakhona yabona njengoba kuyavela ungafihla mhlawumbe 5 years on kodwa egcineni kosuku kuzovela. So kufanele uzibheke ukuthi okay mama sekuvela ngiyokumela yini. So ngiyathemba mfowethu ukuthi uyakwenza, uyangizwa and uzothatha isinqumo ekufanele usithathe la. Sebenzisa umqondo la. Isimo esikanje sidinga usebenzisa umqondo, ungasebenzisa inhliziyo ngoba uzoba nenkinga. Izinqumo eziningi ozatha ngenhliziyo ziyakuhlumekisa isikhathi esiningi, yabo. So ngiyathemba ngizwa ke mfethu and uzokwenza ngendlela ekufanele wenza ngayo. So maka mnesizo sokubhala umqeqeshi wensizwa ungambhelela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfethu umqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo, sho mfethu.